Ngilandelwa isiphoki somnakwethu. Indaba yaqala lapho umyeni wami esefuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Lokho-ke ngangingenankinga ukuthi umyeni wami athathe unkosikazi wesibili okuwumnakwethu. Kepha-ke inkinga yaqala lapho sengithola ukuthi umuntu kanjani lo uzothatha umyeni wami angilame emva kwami abomnakwethu. Kwakunzima kumina ngoba-ke mina bengingafundanga, bengizisebenzela nje isitulo somyeni wami. Yize babekhona abanye abasebenzi, kodwa nami njengonkosikazi kukhona iqhaza engangilibambile kuso. Ngibeke sengiqhubeka-ke ngibheka ukuthi umyeni wami wenze njani. Kwashintsha-ke ukwenza umyeni wami isikhathi esiningi ube sesichitha nalo mnakwethu omusha. Ukuthola kwami-ke ngalo mnakwethu omusha ngathola ukuthi ungumuntu osebenza kahle, udokotela esibhedlela eXhobe Christ King. Lokho-ke kwavusa usathane enhlizweni yami ukuba ngaze ngamfisela ngisho ukufa. Kepha-ke ifiso-ke zazingafezeki. Kwakuphoqa ukuthi kube khona mina engikuzamayo ngikwenze ukuze izifiso zami yiphumelele. Ngoba-ke imali ngangiyisebenzisa ngendlela nje engangifisa ngayo, yize kungeyona eyami kwaba eyomyeni wami. Kepha-ke uma ngithatha imali wengangibuza ukuthi leyo mali ngizoyenzani. Kepha ngangithatha imali ngiyisebenzise lapho ekunesidingo khona, noma ngingamtshelanga yena. Ngathatha imali-ke ngathenga abantu ukuba bambulala umnakwethu. Umnakwethu kwakuwukamajola. Mina-ke ngiwumasipesi. Kwaqhubeka-ke iy'nsuku, umyeni wami wabe seyangitshela ukuthi ntambama uzohlangana nokamajola mesephuma emsebenzini. Wangitshela nesikhathi azophuma ngaso. Ingakho-ke ngakwazi ukuthi labo-ke ngibathumile abazi iy'nkabi ngibatshele isikhathi khona bezofika kuqala kunomyeni wami. Nebala kwenzeka lokho. Ngathi nje ngisesitolo nginganake lutho, yize okukhona lokho emqondweni ukuthi ngithumile abantu ukuthi benzeni kokamajola. Kepha-ke ngathola nje ngathi akwenzekanga lutho. Sengonakele lutho ngiyihlalele esitolo, yangena ikholi ivela kubo ebengibathumile abazi iy'nkabi besho ukuthi sebeqedile ngokamajola. Ngezwe inhliziyo yami ijabula. Sebeyabuza ukuthi-ke umzimba wakhe-ke siwenze njani. Ngathi mina uma bangilinde ngize ngifike ngiyikholelwe mina ngokwami ukuthi ufile. Bese ngisuka-ke ngithatha imoto nganikela khona. Ngathi uma ngifika ukamajola ulele phansi ugcwele igazi. Kepha-ke akakashoni. Ngathi-ke kulungile, ngiyabonga kakhulu. Mabahambe bamfaka emotweni, ebhuthini yami yemoto yami. Ngabe-ke sengihamba naye ngiya naye esiweni enganginesiqiniseko sokuthi akukho noyedwa owengamthola ngisho abelusi bey'nkomo abayi kulesiya siwa. Ngabe-ke sengimkhipha ebhuthini ngamqedela ukamajola. Ngabe-ke ngimshaya ngetshe ekhanda ukumkhipha umphefumulo. Ngabe-ke sengiyamthatha ngimhudulela kuso lesiwa. Ngabe sengicophelela ukuthi nami
ngingaweli phakathi, ngoba uma ngingawela phakathi akekho nami owengangithola khona ngiphila nje. Ngamphonsa khona. Wase sekuhlwile lapho isikhathi ngithi laseligamengxe ihora lesishiyagalombili ebusuku. Ngabuya lapho ngaphuthuma emzini wami ukuthi ngifike umyeni wami engakafiki, ngoba nganginesiqiniseko sokuthi le khona ubheka yena okaMajola, njengoba ekade ngitshelile ekuseni ukuthi uyeza. Ngaphuthuma emzini wami ngayoxhuma ipayipi lamanzi, ngageza imoto yami igazi, ngayigeza ngaqeda, ngayikhanyisa ngeyithoshi ngifuna ukubona ukuthi akukho negazi elincane elisele. Ngangabona lutho. Ngabe sengiyifaka egaraji, ngavala, ngaphuthuma ukogeza bese ngayolala, ngenzela ukuthi umyeni wami angifice ngisengubeni kuze angasole lutho. Nebala wafika wangitshela ukuthi okaMajola akamtholi. Nami ngabe sengizwelana naye, phatheka kabi nami, ngiyibuza ukuthi ngabe ukephi. Washo ukuthi uzamile nokufonela nabakubo bathi akafikanga. Ngabe sengimluleka ngokuthi ekuseni kuzomele aphinde avuke ayobheka, ayobuza nasemaphoyiseni. Mina ngizosala ngibheka zonke izinto zasekhaya nezasesitolo, ngoba vele ngase senginolwazi lonke lasesitolo. Nebala-ke kwabanjalo. Uthe evuka ekuseni eyobheka okaMajola. Inhliziyo yami yaba buhlungu wona ukuthi isikhathi sami futhi akasenaso. Ngaso sonke isikhathi nje ngiyabona ukuthi uzola ebheka lo okaMajola, yize ngazi mina ukuthi ubheka umuntu ongasekho futhi ngeke nje azamthola. Ngathola ithuba nami lokuvuka ngiyobhekisisa, sekukhanya kahle ukuthi ngabe likhona igazi elisele emotweni yami. Ngithi uma ngifika lisasele igazi, khona igazi elincane ngezansi kwebhuthi. Ngaphinde ngaxhuma ipayipi lamanzi ngalifutha, ngayigeza futhi imoto nje yonke. Kanti uma ngiyibhekisisa-ke manje ngathola ukuthi hayi, alisekho igazi elikhona. Usho ukuthi ubufakazi bokuthi okaMajola ubulawe yimi abusekho. Ngahlala-ke iy'nsuku-ke umyeni wami engasanginaki, ehamba ekuseni ngabo-4, abuye ebusuku ngabo-10 ebheka lo kaMajola engamtholi. Esebike kona wonke amaphoyisa, zonke iziteshi, ney'nduna nabafana belusayo bonke, kepha akazange azamthole. Yize-ke ngazange ayeke ukumfuna, waqhubeka ukumfuna. Lokho kwase kungiphatha kabi enhlizweni yami ukuthi angisatholi nelodwa ithuba lokuba naye, isimanga sokuthi ubheka nje lo kaMajola. Kwathi ngolunye usuku ngiyihlalele esitolo, kwafika ubuthongo nje obusheshayo. Ngaphupha okaMajola egcwele igazi. Wathi, "Kasibisi, unesibindi, uye kumyeni wakho evuka njalo ekuseni eyongibheka, wazi kahle wena ukuthi angisekho. Tshela umyeni wakhe iqiniso ukuthi wena wenzeni kumina, ngoba uma ungakwenzi lokho angeke uzokuthola ukuthula." Ngiphaphama kuyashisa e-ofisini lami lalesitolo. Ngijuluke ngimanzi, ngilele esitulweni
Iy'hlalo-ke ezathenga umyeni wami zizinhle kuyilezi ezijikayo, noma ulala kusona ulala nje ukhululeke. Ngavuka ngishiselwa, ngavula ne-aircon, ngabe-ke sengiphuma ngibheka abasebenzi bami. Laqala-ke lwangeqa uvalo, hhayi nganganaka. Kodwa into eyasiyinkinga kakhulu ukuthi umyeni wami noma kuthiwa ngimenzela ukudla ubengasakudli. Edle ey'tolo, ebhizi efunana nalo kamajola. Kwathi ngolunye usuku-ke ngilele umyeni wami ekhona, ngaphinda futhi ngaphupha, ngiphupha okamajola esakhuluma yona leyo nto eyodwa igcwele negazi. Ethi nangu umyeni wakho ulele, mvuze umtshele iqiniso ukuthi wena wenzeni. Ngangilokhu ngikhala ephupheni, ngaze ngaphumisela, ngathuka sengivuswa wuye umyeni wami ebuza ukuthi wamemezwa okamajola kwenzenjani. Ngathi mina shuthi nje baba yimicabango, shuthi ngiyamcabanga nami okamajola ngoba ngikhathazekile ngawuvuka ekuseni njalo uyombheka, nami ngiyayibuza ukuthi ukephi. Wathi hhayi, sonke siphatheke kabi. Hhayi, kwaze kwagcina sekuwesi indaba yami nokamajola, ngoba ukamajola ubesegcina seyifikela yena uqobo lwakhe. Kwathi ngiwasha nje ngolunye usuku, ngamthuka esemi phambi kwami. Wathi, ulikhuluma nini kanti wena iqiniso? Kanti unjani nje wena Mamsebe? Wangikinya ngalolo langa indlela ayethukuthele ngayo. Wangikinya ngaze ngazingcolisa, qeda wangidedela. Wathi wena Masibisi, uyozolikhuluma iqiniso. Ngasukuma, ngabuya ngaya endlini, ngayokhumula iy'ngubo, ngageza, ngashintsha, qala phasi ngawasha. Wabuya futhi ebusuku umyeni wami esekhona, waphinda futhi wafika. Akasafiki manje ngephupho, kepha usefika ewuye uqobo njengasemini. Wangikinya iy'nzipho zasalela emqaleni wami, kwabonakala ukuthi ngazi ukuthi bengikinywa umuntu ophilayo. Ngavuka, ngatshela umyeni wami, ngathi myeni wami, bengicela kusasa ungise police station eXoxo. Wathi umyeni wami, yini kwenzenjani? Ngathi mina kukhona into ethize ngifisa ukuthi uyongisiza ngayo. Nebala ekuseni-ke savuka umyeni wami wangayo ukobheka okamajola, kepha wahambisa mina e-police station. Ngesikhathi esihamba le ndleleni uyakhuluma, uphatheke kabi ukuthi kubuhlungu nje okwenzeka kuye, ulahlekelwe okamajola. Nakho nami futhi sengiyagula manje, ngilinyazwa izinto naye angazazi. Uyacabanga ukuthi mhlampe kuney'lwane ey'thize, uzomela ngise enyangeni. Sathi masifika e-police station, ngafike ngakhonfesa, ngasho ukuthi yimo wabulala okamajola. Ngabe sengiyalela amaphoyisa ukuthi ukamajola azomthola kuphi. Nebala ahamba amaphoyisa afika amthola, azama ukuthi amkhiphe
ngalaba abakwazi ukukhipha abantu ey'ndaweni ezibucayi. Kwakunzima. Umnyeni wami wayengithuka ethi nangelilodwa ilanga angafisa ukuphinda ngibone emzini wakhe. Wathi ngeke aphinde akwazi ukuhlala nenyoka enjengami.